Ikhomishana ephenya izinsolo zokugwamandwa kwamandla ombuso namhlanje izwe ukuthi uhlelo lokuhlolwa kwezikhulu eziphezulu nezisebenzi enkampanini yezindiza iSAA lwaluwumphumela wokuxhumana phakathi kowabe engungqongqoshe wezemali kanye nowezokuphepha wezokuphepha kombuso. Lokhu kuvezwe umhlaziyi esikhungweni sezokuphepha kombuso uNhlanhla Dlamini owaqokwa njengomphathi wohlelo lokuhlolwa kwezisebenzi eSAA ngozibandlela ka-2015. Osebenza ngaphansi kwesikhungo sezobunhloli i-State Security Agency uNhlanhla Dlamini ulandise ngomnyalelo wakhishwa wabengungqongqoshe wezokuphepha kombuso uDavid Mahlobo kanye nowabengungqongqoshe wezemali uNhlanhla Nene wokuthi baphenye zonke izikhulu ze-SAA. There were engagements between the two ministers, former Minister of Finance, Honorable Nene, and our former Minister, Honorable Mahlobo. I was not privy of those conversations or meetings, but there are attached correspondence to that as they engage on the need and the decision that the executives of SAA must be vetted. uDlamini uthi isizathu salokhu ukuthi lesikhulu zazinolwazi olubucayi uthi wakunesidingo salokhu uqinisekisa ukuthi zazingathembeka yini ngalolwazi. Uqhube wathi bathola uhlu lwezikhulu ze-SAA okwakumele ziphenywe. If we were to refer to the letters between the two ministers, it states that these officials have access to sensitive information. Lesicau siyaqhubeka ezindabeni ze-SABC ngombuso Mkhize eGoli.